Imini yeSabatha ayibenhle kwabangcwele. Isihloko sanamhla sithi Emhlabeni Ushembe wayelethe izwi Lezulu. Ngokulokhu siveza izimangaliso zikaShembe, asiqondile ukuphakamisa igama likaShembe, kodwa siphakamisa igama likaJehova ngoShembe. Sivuselela inkolo kaJehova ngoShembe. Kungani kumele inkolo kaJehova sivuselele ngoShembe? Emva kokuchithwa kwenkolo kaJehova ngabezizwe, uJehova wathuma uShembe emhlabeni ukuzoyivusa. Kodwa abamhlophe naye uShembe bamchitha, njengoba bachitha uYeshua. Njengesizwe kumele sazi ukuthi umlando wethu awukwazi ukusahlukanisa nenkolo yethu, ngoba siyisizwe esakhethwa nguJehova ukuba sibe ngabantwana bakhe. Emva kokufika kwalenkolo kaJehova kuMose entabeni yaseSinayi, uJehova wathumela abaprofeti abaningi ngesikhathi ezahlukene ukuba bahlale beyivuselela lenkolo yakhe. Kodwa okhokho bethu bamhlubuka uNkulunkulu. Kwasekuthi ngo-70 AD sanqotshwa isizwe samaRoma. Sesinqotshiwe abezizwe bamchitha uJehova uNkulunkulu wethu. Bachitha negama likaYeshua ongumprofeti wokugcina esizweni sikaNkulunkulu. Njengoba sihlale sisho, uShembe ungumprofeti wokuqala othunywe nguJehova ukuzovusa lenkolo emva kokuqedwa kwayo ngabezizwe. Njengoba ngike ngachaza enkonzweni edlule, isizwe simhlophe naye uShembe saqeda ngaye. Wagcina engaziwa esizweni sakhe ukuthi wayengumprofeti kaJehova. Yikho-ke ngithi kulezi intshumayelo asiqondile ukuphakamisa igama likaShembe, kodwa sivuselela inkolo kaJehova ngoShembe, ngoba nguyena owathunywa nguJehova emva kwaYeshua ukuvusa lenkolo kamenzi wezulu nomhlaba. Noma amaNazaretha onke efana ngumNazaretha, okuyingubo yebandla, kodwa ehlukene ngokwezimfundiso zokukholwa. Izimfundiso zokukholwa kumaNazaretha kaNkulunkulu asifane nezamaNazaretha akwaShembe, okusho amaNazaretha anobuholi benzalo yakwaShembe. Ubuholi bebandla lamaNazaretha kaNkulunkulu bavela ezulwini, yikho singamaNazaretha kaNkulunkulu. Kwakungumsombuluko ekuseni mhlaka 4 January 2010, mhla ingilosi ilethe umyalezo wasezulwini kithi. Yazi sholo ngomlomo wayo ukuthi ithunywe nguShembe ubaba ilanga, ukuthi ayingitshele ngiphume ebandleni lakwaShembe bese ngimakhela ibandla likaJehova. Kuleli bandla ngithunywe ukuvuselela umthetho kaJehova owafika noMose, njengokubhala kaShembe kuverse 3 bomthandazo weSabatha. Le ngilosi ayigcinanga ngokuletha umyalezo kaShembe kithi, kodwa kusukela ngaleso sikhathi kuze kube namhla iyona esifundisa sonke isimo senkolo kaJehova. Yasikhumbuza ukuthi kusukela kuMose kuze kufike kuYeshua, bonke abaprofeti babefundisa ngokugcinwa komthetho kaJehova. Yabuya sikhumbuza ukuthi abezizwe sebeyiqedile inkolo kaJehova, nguShembe ofike wayivuselela lenkolo yasezulwini. Isizwe sakithi-ke asazilutho ngoYeshua, kanjalo nangoShembe. Abezizwe baqhamuka nomsindisi wabo, kodwa ongaziwa ezulwini. Encwadini yakhe ethi Come Out of Here My People, uDr. Kose wakuchaza kahle ukuthi yavela kanjani indaba yomsindisi wabezizwe. Uthi abezizwe babewazonda amaJuda uYeshua owayeyilo, bemzonda noNkulunkulu wethu okunguJehova, kodwa bemdinga umsindisi.
Ngakho ke basebezakhela umsindisi wabo omhlophe ongumGreek. Sebethi sekunguye umsindisi othatha indawo kaYeshua ongumHebheru. Kodwa lo msindisi wakhiwa ngabezizwe akahlanganise lutho noJehova. Ubuqili obenziwa ngabezizwe ukuthatha impilo kaYeshua ongumJuda bakhe ngayo umsindisi wabo bese besikhonzisa uNkulunkulu owakhiwe yibo. Lobu buqili obenziwa ngabezizwe esizweni sakithi sekuyisikhathi sokuba kuvezwe obala. Yikho ke kubalekile ukuthi ngaphambi kokuthi sazi ukuthi sifundisweni ngokugcinwa komthetho kaJehova, kumele sazi ngoYeshua owayengumJuda nangoShembe ongumZulu. Imfundiso kaYeshua ithi songena ezulwini ngokugcina umthetho kaMose. NoShembe ufike wavuselela izimfundiso zikaYeshua ngokugcinwa komthetho kaJehova, njengokusho kaYeshua kuMathewu 5:19. Kubalekile ke futhi ukuthi sikuchaze ukuthi thina njengamanazitha kaNkulunkulu sithunywe ukuba siqondise inkolo kaJehova eyachithwa ngabezizwe emhlabeni. Kanjalo futhi sithunywe nokuqondisa inkolo kaJehova esichithwa ngamanye amanazaretha egameni lokuthi bona sebenomunye uNkulunkulu ngaphandle kwaJehova. Kuyinto engafihlekile ukuthi amanye amanazaretha ngaphandle kokuchitha imithetho kaJehova eminingi esifundiswe ngumprofeti basikhalambisa ngokuhlambalaza uJehova ngokubiza abaholi babo ngoNkulunkulu. Ukubiza umuntu ngoNkulunkulu kungihlambalaza igama likaJehova. Ngakho kungumsebenzi wethu ukuchaza ukuthi leyo nhlamba esuke ibhekiswe kuJehova ngamanye amanazaretha thina kuleli ibandla likaMenzi wezulu nomhlaba siyasiqhelelanisa nayo. uJehova wakwenza kuba umthetho oqala emthethweni elishumi ukuthi ungabi nabanye oNkulunkulu ngaphandle kwakhe. Ku-Isaiah 43:10-11 uJehova wachaza ukuthi akakho uNkulunkulu wake wabakhona noyoba khona ngaphandle kwakhe. Kwizenzo 12:21-23 abantu babiza uHerodi ngokuthi nguNkulunkulu. Ingilosi kaJehova yamshaya wafa, wabola ngaso leso sikhathi. Lithi-ke iBhayibheli lokho ingilosi yakwenza ngoba uHerodi ethathe udumo lukaJehova wazinika lona. Uma-ke kulicala elibi kangaka ukubiza umuntu ngokuthi uNkulunkulu, leso sono asibalwa kanjani kumuntu othi unguNkulunkulu ebandleni likaMenzi wezulu nomhlaba engesiye nomprofeti? Lapha sizofeza izimangalise ezazenziwa ngumprofeti ekusindiseni abantu. Kodwa ngaso sonke isikhathi owayechaza ukuthi azenziwa nguye, kodwa zenziwa nguJehova. Ushembe wachaza kuzo zonke izintshumayelo, imithandazo namahubo akhe ukuthi nguJehova kuphela ongumsindisi nokuthi yena uyinceku kaJehova. Enkonzweni edlule ngakhuluma ngesimangaliso sikaShembe ephilisa umntwana owayesefile. Kodwa ngaphambi kwalokho nanka amazwi akhulunywa nguShembe. Nkosi, fukamela umphefumulo walomntwana njengoba ufukamele umuzi wasekuphakameni. Amen. Ngaphambi kokuphilisa lomntwana uShembe wacela amandla kaNkulunkulu. Noma uShembe wayenza simangaliso sini, kodwa ngaso sonke isikhathi wayebakhumbuza abantu ukuthi lokhu akwenzayo kwenzeka ngamandla kaNkulunkulu, yena uyinceku kaJehova. Sizwa uPhilip Ngubane kobunye ubufakazi ethi emveni kwalokho wasibiza uShembe wathi ingilosi ehamba nathi isitshelile ukuthi uJehova uthe ngingayibhabhadisi lentombazana. Amen. Kuvolume 1 page 1 wencwadi kaMnyandu ethi izindaba zikaShembe, sizwa uShembe efakaza ethi
kwafika indoda nenkosikazi bezongibikela ukuthi ababathola abantwana. Njalo ezinyangeni ezisithupha lenkosikazi ikhulelwe uqhamuka imamba ihlasele bese kuphuphuma isisu. Uthi-ke umprofeti, ngabe sengibuza kuNkulunkulu ukuthi le nyoka ihlanganaphi nokufa kwalamantwana balomfazi. uNkulunkulu wase uyangiphendula wathi, le ndoda yafuna umuthi wentando ukuze aqonywe yile nkosikazi iseyintombi. Inyanga yabe isithi akabulale imamba bese ethatha amafutha ayo ewaletha kuyo. Nempela wakwenza lokho. Imamba wayibulala wathatha amafutha ayo wawasa kule nyanga. Yabe isiyenza umuthi wentando. Uthi-ke Ushembe, uNkulunkulu wabe usiyangichazela ukuthi le mamba ehlasela lo mama nebulala abantwana bakhe ilo muthi wentando lo makoto owawufakwa indoda yakhe. Amen. Enqondo ukusho ukuthi Ushembe wazisholo yena ukuthi okushoyo nokwenzayo ukuthatha engilosini noma kuNkulunkulu ngqo. Ushembe njengoYeshua kuMathewu 28 verse 18 uphiwe amandla onke nguNkulunkulu ukuba enze noma yini ezulwini nasemhlabeni. Kodwa ukuphiwa amandla okuyi-delegation akuchazi ukuthi lawo mandla ehliselwe kuwe aphenduka enze wena ube nguNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu wethu munye. Sifundisiwe nguye uJehova ukuthi akakho omunye uNkulunkulu ngaphandle kwakhe. Safundiswa ngabaprofeti bonke kuhlanganisa nomprofeti Ushembe ukuthi sinoNkulunkulu oyedwa okunguJehova. Ngakho-ke umuntu osifundisa ukuthi ebandleni likaMenzi wezulu nomhlaba kunomunye uNkulunkulu ngaphandle kwaJehova ungumhlubuki, akumele sizihlanganise naye. Lapha ngizoveza isimangaliso esenziwa nguShembe engakaze ngizwe ukuthi emhlabeni ukhona umprofeti owakwasenza. Le ndaba ixoxwa nguLina Nzimande. Ngakhulela ekuphakameni nomama wami. Kwase kuphele iminyaka emibili ubaba ashona. NgoLwesihlanu umama wathi angimembese ingubo yokulala ngoba uyagodola. Ngase ngimembesa. Ngase ngimshiya sengiya ukolala endlini yamakhosazana eMosethemba. Ngakusasa ekseni umkhokheli uMansele weza kimi. Wangitshela ukuthi umama kasekho emhlabeni. Usishiye ebusuku. Ngakhala kakhulu. Ngase ngiya kubaba mkhulu ngihamba ngikhala. Ngafike ngambikela ngokufa kamama. Ngabuza kubaba mkhulu ukuthi ngoba nobaba sewashona, manje sekushone umama, mina sengizokwenza njani ngoba sengingedwa. Ushembe wayabe esethi, kulungile, ngoba uyakhala ngizombuyisa umama wakho. Kodwa umphefumulo wakhe ngizohlukanisa kabili. Ingxenye yokuqala izosala ibheke isihlalo sakhe ezulwini, bese kuthi ingxenye yesibili ibuye izobheka wena lapha emhlabeni. Hamba uye kumfundisi ungubane umtshele abize izinsizwa ezine ezizomsiza ukuthwala isidumbu sika mama wakho. Wena uzothatha izimpahla zakhe uhambe phambi kwabo. Ufike uzendlale endlini eginye ezinye. Bayofike basibeke khona. Uma ususigqokisile uyoshiya khona lapho. Ubolokhu uza njalo ekseni uzomhlola. Ngaqala uzomhlola ekseni ngesonto. Ngasifica isidumbu silokhu sisafile. Ngeza ngomsombuluko nangoLwesibili. Ngafica umama esalokhu eyisidumbu efile. Ngithe ngifika ngoLwesithathu ngamfica umama esevukile. Ngajabula kakhulu ngathi hawu mama, ngiyajabula ukuthi uvukile uzongibheka. Waphendula umama ngolaka wathi, ujabulelani ungihluphelani kangaka mntanami ngokuthi ungibuyise. Kade sengisekhaya ezulwini. Wafika Ushembe wathi uyakhala. Wathi angibuye ngizokubheka.
Ushembe wanqamula umphefumulo wami izigaba ezimbili. Ingxenye yokuqala wayishiya ezulwini. Kwathi enye ingxenye wathi izobheka wena lapha emhlabeni. Emva kwalokho ngahamba ngayobikela ubaba mkhulu ukuthi umama usevukile. Wayesithi mthathe umise kwabheka uZulu endlini yamakhosikazi. Uhlale naye, umbheke umlungisele ukudla. Wavuka umama weza kwabheka uZulu, sazohlala khona. Ngambheka ngamlungiselela ukudla. Akekho umuntu owayebona ukuthi umama kade esewushile lo mhlaba. Sahlala kahle naye. Umama uhlale emuva kokuvuka kwakhe ekufeni iminyaka engu-19 wase uyashona. Amen. Lapha ngiveza izimangaliso ezazenziwa uShembe ekuphiliseni abantu ngendlela engakholeki. Ngaphandle kukaYeshua asikaze sizwe ukuthi kukhona umuntu ongathi uma ufelwe ngabazali bakho uthi ma uya kuye ubika usizi lwakho bese vusa umzali wakho ekufeni njengoba ubaba mkhulu wakwenza kunina kaLina Nzimande. Ngeke sisho ukuthi kwakwenzeka kanjani ukuthi uShembe ehlukanise umphefumulo womuntu kabili, omunye usale ezulwini omunye ubuyele emhlabeni. Kodwa ke ngoba uShembe ezulwini wayinikwe wonke amandla, wayenza noma ntoni ngegama likaJehova. Kodwa sesikushile konke lokho, asinakudukisa abantu ngokuthi uShembe kwase kunguye uNkulunkulu. Ukufundisa abantu ukuthi kukhona omunye uNkulunkulu ngaphandle kwaJehova kungukuhlambalaza ibandla likaMenzi wezulu nomhlaba. uShembe wabe engumprofeti kaNkulunkulu elethe izwi lezulu ukuba lizwakale emhlabeni wonke. Kumele sonke sibuyele kuJehova njengokufundiswa kaYeshua noShembe. Inkosi busise izwi layo. Le ntshumayelo iyatholakala ku Facebook page no YouTube othi Rev Mpanza NCG.